ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisana kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Engakusho mina ekubhaleni kwami Yebo. into ekuyiyona nje engenza ngaze ngabhala. Yebo. Bengingayinakile lento. Ngingenandaba futhi nayo ngoba asenda kakhulu agcina sengibambusa angiyeki. Yebo. Bathi usigcino wavela wasuka nje. Wangikhulumisa. Esithubeni. Ubona kanjani ukuthi akakhulumisa mhlawumbe uyangikhulumisa ubona ukuthi ayingeke nami ngisho lutho? Ngangikhulumisa. Awungikhulumisa. Angikhulumisa. Alikho mhlawumbe Angene la uthotho akangibingeleli. Yebo. Akhulume nobaba wakhe. Ngelinye ilanga wazi wabuza ubaba futhi indaba angangibingeleli mina. Yebo. Wathi ombuzo baba ngelanga ikhona inkinga ekhona. Yebo. Wathi yena yebo ikhona. Wayesethi baba wakhe ahlale phansi sikhulumeke lo nkinga. Yebo. Wagcina ethi wathi uyaphuthuma. Yebo. Usaphuthuma uzobuya. Wagcina lapho phindanga. Akaphindanga kuwe. Phindanga wakhuluma. Mhlawumbe sibonana akhuluma ngizo nami singagcina ngaze ngayitholela ke. Ngamkhipha ke mina. Ngayitholela nami. Mhlawumbe nje just ukuzibuzela angiqosile mhlawumbe ngicela ukuthi mhlawumbe ngithinte inhliziyo mhlawumbe noma ngenzeni ukuthola kuqala ukuthi uma kabafo usekhona noma akasekho yiba akasekho bekashadile noCela bengashadile noCela behlala ndawonye bengahlala ndawonye okay uma ushade nini nobaba nibe nendawonye nje nobaba like nihlale nje kanje ngafika ngo-2014 ekhaya. 2014 bekhona ngafika wayekhona kodwa sasibanga naye. Sasibanga nje naye kwaba ukuthi ke uyangikhetha kulabo ababekhona bebaningi. Bonke babengibona abafazi bacela. Cha akekho abafazi bacela mina oqala ashade naye. Wena uqala shade naye. Ngaphambilini uwacela bohlala lekhaya vele. Namanje vele futhi awuhlali khona. Okay. Ubudlelwane bakho nobaba kanjani? On and off. On and off. Ukhona nekubanga siyazwana. Okay. Kuthanda ukusikhuluma nzima but bafuna mhlawumbe ngicabanga ukuthi namhlanje uma uzoyithola impendulo ukuthi ungani mhlawumbe bafaka uyahlala kube khona isikhathi la khona ngimkhuluma isikole. Njengamanje ngicabanga ukuthi vele ngiqheke kophakathi kwenu nobabili awuze ekhaya awungene ekhaya abeningakhulumisani olalona and anikhulumisani namanje mhlawumbe just ukunikeza nje ukuthi okay kahle kahle into engenza kungakhulumisi noma into engenza kube nje ile angithandanga amawula mhlawumbe mawukuthi kumele aqolise mhlawumbe mawukhona into ekumele ayenze ukuze ayenze bafo ngoba njengoba ekhona nje sondelene nobaba wakho ayikho bafike ukuthi niphikisana noma nganzima kangakanani bathi kubalulekile. Yebo. Lokho nje magaya mfethu ukuzwa enhlizweni ukuthi kahle kahle mina nayo into yangenza ukuthi i-honesty ngalikhulumisile yini mfethu. Ngeke kukhomba mfethu ukuthi mhlawumbe nayo into ayenzile. Yes. Izinto nje bezenzeka. Zikhandeka nami mina zingilimaza ngibona no. Akalungile ngagcina. Yabo. Izinto eqala ukushintsha kushona kwagogo. Ozala ubaba. Lo ngikhulisile into engihlala naye. Size kushona ugogo. Kwanengxoxo emndenini mfethu. Kwanengxoxo emndenini. Yeah. Kwanengxoxo emndenini. Kodwa nisona lena. Yabo. Ugogo bafasa ngasho ukuthi uyena umuntu obeyubambile umndeni ukuzuzwana. Umuntu beyinsika nami benginenkinga nabo bengifike ethi gogo bani angihlupha. Gogo awufika nawe bese ayabeka kuzone kanjalo yabo. Yeah.
ngokuhamba kwakhe uzaqala izinto zashiya nje. uqala izinto abantu bayiveza uba ngobani wethu ya bayiveza uba ngobani Eyiphi wethu kandlela mhlawumbe into esingathi uma wake wayenza wabona ukuthi ayi yabona lo muntu lo akekho right lo muntu lo mhlawumbe noma ungasazibala ngezinto lekuyona yafika kuthinta kakhulu inhliziyo wabona ukuthi no akalungile lo muntu lo. ile ukuze basheshe beshadile bafu Yekubuzo ekuthini kuzothiwa sebeshadile uzokuthiwa sebeshadile benobaba wabo yena baba bhale bamba obhala enkantolo akubanga umshado mhlawumbe ngathi lo mshado uthi kumenye abantu yeah kwaba ukuthi bahambe bayobhala uvele kungaziwene so uyabona umuntu oyenza kanjalo kuvele kungaziwene uyamuntu bethi nanga into abenze ngayo vele uthi ashade lapha ya ayidle lento ayidlelayo naye ayigoqa eceleni zingaphi ingane zikababa mhlawumbe ezingaphandle ezingazalwa uma wena bafana baba ukhona umntathu omdala khona umntathu omncane futhi ohlala naye nomama wakhe labantu laba babetsheliwe lezi ingane zonke zontathu ukuthi nesimo esikanje sokuthi kuzoshadwa hayi bonke bengatshela ngicela ubuze yena umama uthi ubani owayazi emndenini emndenini wonke wakacele nje ma ubani owayithola le information ukuthi kuzoba nento esamshado kanje udade wabo kababa wala ekhaya uyena futhi sasihambe naye njengomuntu ofakazi yebo kodwa ukuthi ngumqale ngithole wona mama ukuthi ukubona kuyini lokho ukuthi bengatshelwa mhlambe njengey'ngane zingamkhonyane wakho mhlambe alikho iphutha lakho ngokubuka kwakho sithi bebadala. Okay, ngicela ukuyiqala kanje indaba ukuya kwethu lapha ya ibona abasiphusha ukuthi siye lapha why babe ngasangikhulumisi bengasenzi lutho bengafanele nala ekhaya wathi usisi kababa uAntwabo usisi okude loyo abamsisizwe abalamani kahle kahle abalamani usisi esithembini lapha esikoleni bawumndeni kwelinye ikhaya awuthi usisi wabantu nesisene sodwa usisi kwakhulunywa kwasho yena usisi le emva kokuba ngimbikele izinto ezenzakalayo ngithi angisazi izathu wasethi usisi yazi ukuthi emavomo vela nihambe ngoba vele kukhokhiwe hambani khuluma kini ufune oyedwa kini ngizonihamba nginiphelezele siyokwenza lento ngoba umfowethu njengoba ehlala ngokugula uzoba nenkinga wena kulomuzi ekubeni uyakhandleka kulomuzi nezinto ozenzayo eziningi kuleli khaya usho ukuthi if mhlawumbe kwenzeka umfowabo eshona uzonga bayongikhipha ngaphandle labantwana yebo kahle kahle awona umshado ukuthi kwakushadwa ngoba nawo nje abantu mabethandana bayashada kwakuwumshado wawuphuthuma ngezikhavu yazi umshado ukhavu yabona nje engabeka nje kwe-clean kwakuwumshado wokuthi nje kuvinjelwa labantwana lento abafuna ukuyenza lasifuna ukwenza kwi-mission yabo abazeleyo yabona njengoba ubaba wayethini yena uyahambisana nayo ubaba vele bethi akasekho right useyirobot ukuthi umfakeni asazi baba asekho right ubaba vele ngcono ngoba ukhona ithanda ukuba nzima kakhulu ubaba lwalekhaya unawo umntakamana naye owumfowabo noma udade wabo abeswini ukhona umfowabo yini mhlambe engadala ukuthi makunesimo esikanje mhlawumbe angabizwa yena njengomfowabo wegazi abezwana mangakhuluma lesabeso abazwani abazwani sengayikhuluma ngaze ngancama leyo nto abazwani okay kumphatha kanjani ubaba lekhaya ungezwani kwakho nomfowethu kabi kakhulu kabi ngalendlela manje njengoba awungitshela mangase kuthiwa kuyenzeka kunento engiyibukayo mangathiwa ngelinye ilanga kuyenzeka ngoba lekhaya uyadlula emhlabeni ngibona abafowethu bephelelwa indawo ngendlela engakhona mina ngibona ngathi baphelelwa indawo because mhlambe kwakungena kwabo manje mangathiwa bayangena
bangena ngoba ubaba uyaphila and uyacabanga labantu phela awubazali okunye futhi awuhlobene nabo and njengoba ungahlobene nabo mangathiwa ngelinye ilanga kuhamba ubaba wabo vele mhlambe ngenzeka angiyazi inhliziyo yakho but mangibuka ngendlela engingakhona kungenzeka baphelelwe indawo of which into leyo engicabanga ukuthi nakubona emakhanda abo bafuna mhlawumbe ikhona lo nto leyo vele yonke azengayo vele bafufela ngingazi ke bafuna ukuthi uze kanjani amazi ukuthi uze kanjani akuyena ukuqala ukuthi abe i-step mother sami vele imishini yabo bonke yileyo nibefika la ekhaya ukuthi le ndoda inomuzi oright kanje ihlala yodwa ngobani uhlala yedwa baba ihlala yedwa baba naye kuyiphutha lakhe ukuthi ahlala yedwa angahlali ngani zakhe yabo ube wahlala ekhaya angazi ngihlala la ekhaya mina ngizole emjondolo ngihlala emjondolo kodwa nginekhaya uyafisa uhlala ekhaya hayi angifisi baba ngirada ngihleli khona kodwa ngifisa ukuthi umuzi kababa kugcine sekuwumuzi sekuwonye indoda ngelinye ilanga ngoba phela ukufa kwababa impilo izoqhubeka ngithi yeah wena mama ngicela ukuzibuzela nje kuwena kukanje nje ubona nje isimo ukuthi sikanje ngiyazi ukuthi wena uthe ufethu uyamfisa ukukhuluma naye ufisa kwenzakalini kahle kahle mina into engifisayo bengifisa ukwazi isizathu ukuthi yini le eyaxabanisa naye ukukhula kwasixabanisa naye ey'nganeni zala ekhaya iyona ngane le bengixoza kakhulu na ngifika la ekhaya le njengoba namhlanje isisi ngaze la lento ngifasa kabuhlungu ukuzwa leyo nto because ngifika la ekhaya babekhuluma ngosisi owayekade enaye empilweni yakhe esilweni Engadadile naye. uma kagele kunento wabo unodade wabo amlamayo wena esithi umacele uma wakheke babekhuluma kabi ngaye bekhuluma kumina okuwukuthi namhlanje sengiye ngibona ukuthi okay futhi lezi zinto ababeyikhuluma ngaye kanti vele zazingekho ngoba namhlanje sebeyayiphendula sezenziwa yimina lezi bona bengixoxela ngazo ukuthi zenziwa uyena namhlanje sezenziwa yimina laba abanye bayafika ogenda uyafika ogenda nankinga siyafanelana naye siyafanelana even enenkinga uyangibhalela ngifanele manje nenkinga kanje ngicela ungisendele imali engaka ngiyamsendela si-right nje naye usemncane bafu ungakanani usemncane ufunda ugrade mina umntwana omdala ngimlamayo sesimbonile uma umzungu xobona umuntu ingako singayibandakanye manje nokuza la ekhaya ngoba sesikhulile mase ukhulile uyakwazi ukubona izinto ngenye indlela kodwa zimusa emncane ufunda lokufunzwa kona ya nami vele efika impela ube uma ngimene right ikhabe lokuqala ngaba nangathi ngelo yena so mayihamba kwendlela eshintsha so mhlawumbe engigoqa vele wasekuqaleni yini lo yini lena engashintsha ngayo ngicela ukubuza ushintshile kube nomzali kuthina kanjani kagogo nje wagcinuke kagogo awuyinene kwashona nje. kwazi ulibhade khona ukuthi kwenzekani kagogo aningeni kuyaxatshwana kusele ingane zodwa lapha ya aniyibandakanye nonto kodwa nithi nini nibadala la ekhaya nishadile ngithi Western ubaba yena oselo asiyanga kagogo thina nafike na wena nje ngikhuluma nabanye ofesenzana wafike wangihlinela ibhato ngisho ukungikhulumisa mina ngicela gogo mina ngaxoshwa wena kutshele mina mhlawumbe awazi alright angihlala gogo phela mina futhi ungathi Ngaxoshwa wuwe. angihlala kagogo ngihlala Ngizoyaba. i-6 uzakule ngane ngisele kanti usukele le nqosho eyayenzeka mina ngangikhona ezingaba lengane zikagogo eyikabhuti obhuti omdala olanye ubaba walekhaya ziyafika zona ekhaya hayi kanifika akade bagcina ukufika waphela ngibuza ngoba uma ngabe kungasekho abantu abadala mhlambe yini seniyinsika ngale ndlela yokuthi wonke umuntu uma ekhala kufanele akhalele kubaba omncane noma ubaba ophakathi since kuyena okhona ubaba omdala uyena ubaba yes uba kumele akhalele kubaba omdala nawe futhi mawami kube khona indlela yokuthi kube khona la ulekelela khona mina ngifisa ukuthola ukuthi kuyona yonke lento njengoba ke ubaba echaza ukuthi yini inkinga seshilo ukuthi yini inkinga manje yini oyifisayo kulomndeni yini oyifisa ekhona ubaba noma engekho
yini oyifisayo kulo mndeni lo? Ngeke ngisho ukuthi ngifisa ubumbano ngoba vele into engiyibona ukuthi into engeke izenzeke leyo. Into engisenzeka vele. Into engeke nje ize yenzeke inhlobo. Ngesizathu sokuthi bathi ngishintshile bona ngendlela abasho ngayo into enzo sibathi ngishintshile ile yokuthi kwahanjwa kwayokwenziwa le yanto le ngoba ubaba wabo wayesegula usisi wabo wasesho le udade wabo lo le wayesesho lento wayisho ukuthi asiyenze emva kokuba bathole bona ukuthi sekwenzeke into kanje aphinda ngokwakhulunyiswana kwagcwaliseka ukuthi lento vele ibibonakala iyona yini le mhlawumbe bebenza obafo le kade mhlawumbe nithi banibuka nibona ukuthi le ngane lezi kunento ezidlalayo noma mhlawumbe bafuna ukuthi impintshele khonini kanje mhlawumbe lezosiza nansi yilo mshado ozosiza ngoba benza ukuthi yini le ekade yenza ukuthi nibone ukuthi mhlawumbe mase kube khona umshado bangayiyeka lento yini le kade beyenza mhlawumbe ekade bebhizi ngawo negenge enye yabo ileyo ukuthi kumele kushona ugogo bavele bangangiboni nokuthi ngubani bangangiboni ukuthi ngubani ugogo beza lekhaya ubefika ugogo and wena umuntu ebengithanda yena umuntu kahle hlohlezi sevuba bey'inkingeni zakhe zemshado kanje baba abade vele washada ugogo kade ashona so uthola ithuba nako ugogo esihambile ukuthi akwazi agcine enqubile lento le ebehlezi beza ngayo bonke vele wedwanje la angibuze mfethu ngoba ubaba vele uyindoda and indoda yindoda ngomuzi nomfazi bengamfiseli mhlawumbe ukuthi ngelinye ilanga abe nomfazi mhlawumbe vele sembuza nomfazi baba benifisi yebo ukuba nomama oright naye ubili umama oright manje uthi we right ngiyami ngimthanda ukuthi uma bathi ngenxa khona kwagogo wabona wayeseyavela ukuthi hayi ngivele ngani ngizeke le nto mina ngangizanga le nto yini nonke zange zokwakha la okay wakhi yini oyakhayo makunje ngicela unginabele engivele ngakho mhlawumbe nje ukuthi wena bafo ayi wenze lokho ngiyabona ukumbalelile lokho komshado wathi into ecika kakhulu lento ukuthi bavele bashade naye abangazisa umuntu and 100% irong mina ngokuyibuka kwami irong ukuthi zingathi ingane ikhona zikhulile ziyindala mhlawumbe nobaba omncane lona mana nobaba wakhe khona bengatshelwa urong lo ngoba nabo mhlawumbe bengafika ubaba wakho njengomuntu okufakaza uma kuwukuthi into evumelekile into ekumele yenzeke but inhliziyo yomuntu bafegcina ngosuku idle kutsandayo uyabo ngiunderstand ukuthi mhlawumbe ubaba akekho esimone right uyabo but iolekile futhi ukwazi ukuthi ke kulungile ngiyabo ngoba sesikuzwele lokho komshado okuphi lokushintsha lokho enikubonile emva kokuthi ugogo sehambile mhlawumbe wabona ukuthi ayi ngeke labantu laba indaba yabo ayikho umuntu akaqhubeka ayiphantela ayibhekelele ngoba vele ake ngisizakale ngalutho la kulabantu mhlawumbe nje mongathi ngiyakhala mosi lapha nalapho ukuthi hayi akwashintsha oledi ngokuthi enza ukuthi ngoba ngaphambili ngiyathola ukuthi benzwana right yabo okuphi lokho masokubona ukuthi ayi cha akasahambi ke ngendlela lesihamba ngayo manje ukona leliphuza bethi bafo bese ngifika ngasamkhulumisi la ekhaya vele bafo bengifika ngala endlini kinongqongqozi lokuqala uyangena nje awukini vele bafo uGulukudela engiswacela mengigulukudela ekhaya mengena vele ngingena ngishaya amahlaya mina ngusemahlaya nje ngena ngihlekisela njengoba ngihlekisa ubaba nje ubaba uyangathi usemahlaya mengingena ukuthi ngijove kuyihlekweni abe seqhemo sehlimile yena vele ngisamnikela ngimbone ngena ukuthi ubuso buthini lethu ayi ngasamhlekisi naye ukukhulumela ukuthi ngikho baba kuphela kanti izimanje ngikhuluma nawe umuphe kona ngiphendula yena inkulumo esihlanu sizobathathu sinobaba siba u3 endlini bele aphendule mina umama abuzayo aphendula yena aphinda akhulume nami ngiyacela ukubona nibasafunda nobabili ngikhuluma yedwa angikwazi ukukhuluma nobabili ukuthi sesikhuluma into yethu kodwa no ngicela ngingasangeni kwala ekhaya manje angamukelekile nami la endlini yeah kodwa uyabona wefoka cele ezinye izinto bafo uyabona umuntu uma usuke uzwe kuthiwa lo muntu lo noma mhlawumbe umbona ukuthi engazuthi akagcwali
vele every time mawubuka ukunyathela kwakho uzokubuka ngale ndlela ukuthi enhlizweni yakho nokuthi akagcwali, not knowing ukuthi mhlambe akuyona le ndlela oyicabangayo until uzukhulume nawe uthole ukuthi yazi lo muntu lo bengimcabangela lento kahle kahle akasiyona, angimkhulumeli, angisho ukuthi bekade egcwala, you understand. But engifisa ukukhuluma nawe mfethu ukuthi kulesimo baba kusona engingasazi, angisazi, but ngiyathola ukuthi umuntu ogulayo. Umuntu nomuntu wesilisa uyakudeserve ukuba nomfazi. Umuntu nomuntu wesilisa uyakudeserve bafuna ukuthi abe nomuntu. Uma ngabe kwenzeke igulu, uma ngabe kwenzeke ba nezinkinga ezinjani, umuntu ozomsekela ngaso sonke isikhathi, uzahleze ngakuyena. Ngoba uma ngabe sikhuluma ngeintombi izofika namhlanje, unxa uzokwenza ukuthi ihambe ngelinye ilanga. But umfazi ucabanga izinto eziningi before umxoxa, uvela umxoxise noma kanjani. Umuntu nomuntu uyayidinga impempe yakhe ezoba seduze kwakhe. Umuntu wesilisa nje uyamdinga umuntu wesifazane. Nawe ngiyakufisela ngelinye ilanga ukuthi ugane ube nomfazi. And leyo nto leyo angeke mina bafokuze ngifike ngithi kuwena mfowethu ngicela ugane ngosibanibani, but kuzosuka kuwena enhlizweni yakho ukuthi okay, mina umuntu onga-right empilweni yami, ngoba the time uhlangana namantombazane amaningi empilweni inenkathi uwafunda ukuthi kunomuntu wesifazane onje, kunomuntu wesifazane onje, noba ngimfuni lo, angeke ngiphile naye impilo yami yonke. Lo umuntu ukuthi nje sishayashayane leso sikhashana ngimiyeke. Lo umuntu ukuthi ngingathi mina nomfazi abe khona because uya understand ngisiza la angisize la, kodwa lo angaba umfazi, you understand. Uzikhethela wena cela ukuthi okay, lo ngingaphila naye. And uma kuwukuthi umnikazi wemali noma umnikazi wekhaya ubona ukuthi yena umuntu engingaphila naye la ekhaya yilo, angeke thina size sikusole lokho ngoba uyazi ukuthi wenzani. Ungagula bafo emzimbeni but umphefumulo nomqondo awuguli. Uyayibona into eright. Kushuthi yena uyabona ukuthi okay, lo muntu wesifazane njengoba ngigula uyanginesa lo muntu lo. Lo muntu bukhona bakhe empilweni yami bubalulekile ngoba namhlanje ngiclean, mhlawumbe akakwazi ukuzenzela, ngiclean namhlanje, umuzi wami uclean, uyena lo muntu lo. And nangingathiwa mina mangithatha omunye umuntu, lo muntu ngeke azafane nalo. Empilweni akabi yedwa umuntu othi ngingashada naye lo, but uyahlangana nomuntu ubone ukuthi ngingaphila nalo muntu impilo yami ngoba sengiyakuthenini ngabe kade ashada baba kusebaningi abantu befika la. Namhlanje ungahlangana nomuntu umbone umfazi, but ekuhambeni kwendlela bheda ahambe. Akusasho ukuthi ngoba sowabona umuntu oyedwa ukuthi angaba umfazi ngeke usambone umuntu. Ukhona umuntu osazohlangana naye still naye umbone ukuthi umfazi lo muntu ngamenza umfazi, umthathe lo muntu umenza umfazi. Kodwa bakhona abanye ohlangane nabo kade ufisa ukubenza abafazi kodwa kwangenzeki, but kugcine kukhona kodwa oyedwa ozogcina ebile umfazi. Bafo sicabangele wena njengengane, sicabangele nezinye izingane, but ekugcineni kosuku angeke bafuze ukuhlala la ekhaya uwashela ubaba wakho, angeke bafuze ukuhlala la ekhaya uphipha ubaba wakho uma ukuthi uyaphishwa. Kodwa lo nto ekumele yenziwe unkosikazi kababa wakho maze enqomo, angeke wena uzuyenze. Ngisho ngalando sisi wakho umbeke la ngeke azaza ayenze lo nto. Kodwa lo muntu wesifazane uyakwazi njengoba singena la endlini ku-clean. Angicabanga ukuthi ku-clean la ekhaya because bekuza thina, but ku-clean la ekhaya ngoba kushuthi impilo yamihla ngemihla eyenziwayo kuhlezi ku-clean. Kurepresentekile nje noma ngalo ungafika ngoba uyabona ukuthi okay ikhaya lifudumele, you understand. But bafo ezimweni ezikanje kuyafuneka dobandlela ukuthi kuhlale phansi kulungiswe. Mina mfethu ngiyakufisela ukuthi nine already nibe nendlela yokuzwana ngoba lonto bafike ukwenza ukuthi nombaba wakhe engasekho uma wakhe akwazi ukuthi uyingane yakhe. Ezikhathini eziningi mfethu lama case mina ngike kwasebenza uthola ukuthi ingane ayizwani nomama oshade nobaba wayo. Isikhathi esiningi kuhleze kusola umama. Angisho ukuthi ngisola wena, angisho ukuthi ngisola yena, ngiphakathi nendawo, but bafo ngiyafisa ukuthi kube khona ubudlelwane phakathi kwakho naye. Uzame mfethu ngoba ekugcineni kosuku wena unalo already bafo. Into ebuhlungu le, akekho umuntu othanda ukuphila ngaphandle kwe-wallet lakhe. Ibhlungu lodwa ibhlungu futhi angiyifiseli umuntu. Kodwa bafo ukhona umuntu omele i-wallet lakho kwithayima lakho, of which wena mangasube nobudlelwane naye nakubaba wakho ubudlelwane buzoba buhle futhi definitely nale khaya uzofika noma inini ngokukhululeka. Yabona bafo once wakhipha igama empini elithi ngiyaxolisa noma yena wakhipha igama elithi uyaxolisa wena, uyithatha bafo lonto ibambe izandla zombili ngoba iyona ezoliphilisa. And futhi udlule ngakho konke enhlizweni, udlulise ngakho konke enhlizweni makuthi kuyenzeka niba nokuzwana, ukudlulise ngakho konke enhlizweni because ufuna ukuthula. Ufuna uma ufika la ekhaya wazi ukuthi ufike yini, ufuna uma ufika la ekhaya ukuthi phahla zamaqala uyiphathazela amaqala uyihlale phansi uyixoxela uzihambele.
ubudlelwane obuhle ngisho ngathi ubaba wakho uyazi ukuthi hey oledi noma ngathinta oledi right ngi-right okay ngizofika lapha ekhaya kanje akasekho ubaba wakho ngoba uyabazi ubuhle bakho ubaba wakho ephila ngeke azaza kushiye noma ngenzakalani uyohleze uyingane yakhe ngaso sonke isikhathi mina ngikhulumela wena ngikhulumela osisi bakho ngoba bekho but kubambe lokho ukuthi ubaba wakho njengoba egula uphishwa noma ulungiswa isimo sakhe sibhekwe lo muntu ukuphila kwakhe mangathi wayefuna ukuthi afe uphakelwa uyena wenzelwa uyena yonke into indaba engamdlisa ambulale bese asale nomuzi ngoba wena ubone ngazi ukuthi yena kahle wayefuna umuzi unendlela yonke yokumenza ukuthi afe but ukhona uyaphila and umuntu ogulayo usuke weak usuke ungenza noma yini ukuthi afe futhi ngempela bese emva kwalokho uqhubeka uthatha umuzi and ngelinye ilanga mangenze kuba kwakhashona ngiyazi engqondweni zeni naseyinhlizweni zeni niyothi kushuthi khona into amfake yona khona into umbulele noma umenzeni bemiyekele sonke lesikhathi umbuzo bemiyekele sonke lesikhathi uyaphila uright uhleli naye kodwa you understand bemiyekele into akambulali ngani sonke lesikhathi ulindeni khona into asayilindile uyasebenza ubaba oleka akasebenzi wayesebenza lithi wayesebenza okay imali zakhe futhi sezapha mhlawumbe siyiholela ngenyanga mhlawumbe manje semsebenzini makuthi wayesebenza umsebenzi right zaphuma engithi yabo akho into mhlawumbe usayibhekile ukuthi mina ngasafe ngizothola ukuthi ngicela ukuphawula la ekuthenini bathi nabantwana ngagijima ngakweshapha nobakwabo ngoba ngangafuthile ayikho into ngoba bababo wayesegula ngase ubaba ushade naye engagula engenalutho eyiphilela ngisho naye bona ukuthi eyiphila engenalutho ubaba kuqala ukugula emva kwengozi yemoto wathola ingozi yemoto sizo bamesho udokotela basokwaconsela igazi ecosheni so waseba nenkinga ke yamafits eseba nalezo inkinga yilokho kugula anakho egulu vele ukhona lekhaya ula ekhaya nishadile ngalezo sikhathi right sishade right thina engagula engenalutho ngizama ukuphikisa lento ayisho ukuthi ngikwenze lokho ngoba ngimbone segula anjalo bengakangeni engozini yemoto no bengakangeni engozini yemoto bengakangeni bese ngingasasebenzi kodwa bese umuntu osebalizana noma walizana no shuthi kwaba nenkinga emsebenzini shuthi wasese change off okay kwaba kanjalo ilokho akashadanga segula no mina engqondweni nginokuthi ngathi umuntu owathatha nje kwathi no uyaphila uyakhulu amanankinga yileso simo sesifike ngaleso sikhathi esifika ngaso leso simo sakhe kuphinde kudlule futhi kodwa inkinga yabo abafuni kube khona umuntu ozoba sempilweni kwababo wabo labantwana inkinga yabo nje ile kuphela kurong lokho bandlela ayikho njalo baba ayikho asifuni umuntu ozoba ngenzani mina kahle into engayifunile ukuthi umuntu angene ezifungena ngenxa yeba ngazi ukuthi khona into ayifunayo yebo ayikho into engingangena ngizoyifuna la ekhaya uyazi ucina ngifike umuzi ungakanani namhlanje ngingakubona ungakanani ngami hayi manje bafuzama indlela ukuthi kushintsha itayitela ngazi ngifuna ukubeka la ukuthi ngine show khona la ebhajwa khona that's why idinga uswana nathi noma nami umuzi lo bafo wathola umama kahle baboye ngekho umkhaso lo waphuma ngomama nogogo zalubaba bekulwe umama ezinuma wakho mama ngizalaye uphumeni kwawo ke wabhala ubaba umama imina nodadewethu okusho ukuthi uyitayitela khona sikhona kwitayitela uyakwazi lokho angikwazi lokho ngiyabona ke ngithuza khona ukuthi ngizama ukushintsha itayitela even babalekazi ngathi singambiza kuyangithuza wayikhona lokho ukuthi uzama ukulishintsha ukwazi angaze angiyazi leyo nto ngiyaqala nqa ukuzwa namhlanje ukuthi ubaba obhalisa uwili lokho uyakwazi ukuthi obhalisa uwili ebhaliswa lokho futhi akuwena akwazi kulungile hayi uwili ngiyakwazi iwili kwabhaliwe iwili ibhaliwe ikhona iwili futhi iwili ibhalwe singakashadi besashadile ibhalwa uyena ubaba
Uyayazi kodwa wena manje? Yes, ngiyayazi. Iwili phela into efihlwayo nje. Kufanele ngabe uyaziwa uyena. Kufanele ngabe uyaziwa uyena ukuthi mina ngiyazi kanjani bafo mina kuzokwenzeka kanje nabo bafu nawe kumele be surprised mase iqhamuka sekuthiwa naye kumele yazi keleni mfowethu keleni yonke lento Hayi mina ngiyayazi. keleni iyonakala ke lapha phela izinto ezikanjalo ya okunye Inkinga yakho Cino umuzi wakini. keleni yonto uze ngayo vela la ekhaya le lo mhlawumbe umthandile ubaba kodwa bathi Cino nonke egcineni senihloso ukuthi Sasabiza ngicela ukukhuluma la. kwathi unomuzi wakho kamasho namhlanje akaze ngizwe ngawo Nginamuzi ekhaya kuseStenga. KuseStenga kunomuzi Nginamuzi wami eNanda mina. Leyo ukuthi athi ngizofuna umuzi. Angiyazi ukuthi isho ukuthini. Sicino angizofuna umuzi kini mina. Yonke lento esengenzela kini ngenzela ukuthi ngizofuna umuzi. Yazi Ngiyenzele lokho mina ngizofuna umuzi. Ngisathi yazi ngisashaqile noma ngithuzwa ile yewili ukuthi uyayazi angimele uwili yazi umuntu like seriously into eyimfihlo kababa ukuthi mebhala into eyiwili nawe kumele ungazi kumele athi methi letafule lasibani awukwazi lokho wena but wena so uyazi ukuthi meshona vele ukuthi nokuthi okwami ukuthi nokuthi okwabani ukuthi nokuthi okwabani shuthi iyaplana mawuyibuka into iyaxoxwa le ukuthi okay no wena mnikeza ubani into ukuthi mina mnikeza ukuthi of which ay ungabuza nomba iwili yomuntu oyedwa mina ngayenza ke yami yaziwa yimina alone angiphahluki ngisho umkama ngibamba phi ngiphahluki ngenze ngiphahlukele lonto le ngoba kufanele yaziwe mina ngedwa yabo ku-wrong lo mhlawumbe unganaki ukuthi time angazi but akukho right ukuthi iwili akazenzi bafo akazenzi Cino wazibona inkolelo embi. Uyazi ngiyadumala bengisekhona enye into engayenza kuwena. Yazi eseceleni. Hayi yabona liyaqhamuka nayo. Kodwa mina ngiyafisa ukwazi nje manje ngoba nesiqaleni ngiyengabuza ukuthi ekuphileni kukaBaba lekhaya nasekufeni nje kwakhe. Ubona ukuthi ubumbano nalezi ngane usazoba nalo mawubheka. Kodwa nali thuba sinalo siyaxoxa manje. Yinje just into ongayithembisa labantwana noma lo mntwana lo oseduze kwakho njengamanje ukuthi lokho elikubonayo nalokho ayileke angiboni kahle mina ngicela ngisondele nibone ukuthi kwenzakalani ngoba mina ngiyafisa nibe nobumbano njengoba kade ngichaza ngiyafisa wena njengomanje ngamanje ngicela ube umanje enganeni ukuthi hayi lokho ngoba yazi mawami sizingane vele ezinye izinto sizibuka ngendlela yethu you understand nawe not usiza ngane wonke umuntu into uyibuka ngendlela akayibuka ngayo omunye umuntu wayibuka into ngoba nangenobufakazi bokuthi ngempela nje uba mhlawumbe ezinye izinto zikhuluma kunobufakazi bazo ezinye izinto zikhuluma ngokomcabango nangendlela abuka ngayo you understand so just umla ukuthi okay la kunje mhlawumbe abenisondele eduze mhlawumbe ezinye izinto bazokwazi ukuthi bazibone you understand ngoba mina ngiziboni ngingakwazi ukungena ekhaya ngoba na kunomuntu ekuthiwa ushade nobaba mhlawumbe sinezinkinga naye mina ngiyimina angiziboni you understand Mina bengicela baba wala ekhaya kunento engicela ukuthi ayikhulume eyayishiwo gogo uma wakhe ngalabantwana ukuthi azangahlali nabo yini ukhona baba la ekhaya ngoba mayiqhamuka kumina kuzoqhubeka yona lento ukuthi sengikhandile zonke lezi zinto ngiyadumala ngoba inhloso sifuna ukuphuma le khathi na mhlawumbe kuthanda ukuthi kube ngconywana yabona mfocele ngiyafisa noma ngathiwa bowuzijeleni into masuzijeleyo nenhlizweni yakhe ngale khaya hayi ngicela uyi-delete mfethu ukuphinde ucabangisise kahle uyabo ngoba yabona njengoba nawe ubhaliwe kulo muzi njengoba nawe wale ekhaya ukuba kwakho wale ekhaya mfethu linda yabo wena linda 100% linda so ngiyafisa mfethu kube khona ubudlelwane phakathi kwakho nalo mama ngiyafisa kube khona ubudlelwane phakathi kwakho naleli khaya ngicacele la yinda yabo le khaya lo wena angaba khona yena ukhona naye kulungile isifayini kwakhe but linda akekho mfethu umuntu ongenakhaya
ikinda ngegazi ikinda. You understand? So ubabeza ngithi Watata. Bingo sondela. Hey, uningi sesikhulumile nomfowethu la. Ngiyacabanga mhlawumbe uyasizwa ngoba seduze. Lesimo sikamfowethu noma siphatha kanjani sokwazama mhlawumbe ukwenza izaba ekuthenini babuye babe right. Sengizame kaningi futhi siyangixaka. Asingixaki ngoba singehlula. Khona uhlangothi oluqinile lwendodana. Ayifuni sisilungise lesimo. Nami-ke ngisazi ukuthi kufanele ngenzeni. Ma uthola ke nododana mhlawumbe khona avela nawo ukuthi inkinga iqala la. Akaza kutshela lutho. Ukuqondile nje. Engingakusho nje kuyiqiniso elangiphatha kabi. Ngangikade ngishawa yona lento. Ngihlala Yebo. ngaye esibhedlela. So kwaphoqa ukuthi angilandwe imoto. Kwakuyena ongilandayo. Sathi sasifika sobabili. Sasifika sobathathu. Ngoyehlunini. Ngoba bengakhulumisani nje. Washona lapha sasala sobabili ngomntwana. Ngokubuka lesimo sokuthi abakhulumisani. Ngabuza yena mfana. Sigcine khona yini inkinga? Ekhona phakathi kwakho noma wakho. Wathi khona lapho. Waqeda wakhala. Kasi nomfana omkhulu athatha sokubuya isikhulu. Ngamgcina ngaleso sikhathi-ke eveza ukuthi khona inkinga ngalelo suku mina nesibhedlela. So emva kaloko ngizange ngisezwa ukuthi iyona yiphi inkinga. Yeah, umfowethu la ade ekhuluma kabi uyachaza ukuthi into ekuyiyona nkinga yena ekuyiyona angazange azazi ayithande kakhulu leyo ukuthi ubaba sekunesikhathi vele kufisa ukushada. Bakhona abantu abathandana nabo ngaphambili. But ugogo bekamvimbe ukuthi kungenzeki lokho. But manje seshadile and yena ufile ngazuthi umshado wenziwe ngoba inhloso enkulu kakhulu ukuthi uma azuze kulothando eminalo uma kumele azuze kulona uthando ngokuthi azuze umuzi of which bona banokuthi kubuko la and abafisi ngelinye ilanga makwenzeka wena uhamba kube ukuthi mhlawumbe bona sebenenkinga basakwazi ukuyongena kubo of which yinto njengamanje bona bayibona njengento ene possibility enkulu kakhulu ukuthi ingenzeka. Uyabona? Yes. Ngifisa ukuthola wena cela ukuthi njengoba ushadile noma into eyenzeke ngothando lakho ukuthi uvele ngofuna ukuthi yenzeke. Zimbili izathu bafo. Eziyiqiniso nje umsuku. Eyokuqala yekumethemba. Ngamethemba njengomuntu ongumfazi. Futhi noma ayimbonile ukuthi umfazi. Yebo. Waphinde futhi uyigcizelele uma ukuthi uzofanele ukuthi ngingamiyeli. Yena mfazi ozokwazi usavusa ikhaya. Yebo. Isesibili izathu kwakuyisona esokumthanda. Yebo. Ngoba ngambona ukuthi umuntu esingaphikisana naye akalona iqola ngifuna imali kumina akangikhwashi ngiyibeka nje kanje. So siyakwazi ukubambisana lapho sicicile ngoba ngumuntu obevele ngenayo imali engathi sebenza ngiphila nje. Yeah. So izona izathu engingayibeka ukuthi zangenza ngamthatha. Bese kuba khona lesike esiqinile. Esokubuka ukuthi mase kuthiwe ngiyasithela. Khona inkinga azosala nayo. Inkinga azosala nayo yomndeni wami wonke, hayi indodana yami. Umfowethu omncane uyiqile. Olafana nawe. Akalemani nami usegcinile. Ufike kube umfowethu omdala mina ngowesibili. Kube khona owesithathu semva kwami. Lo seleke ilo ogcina ngoba soyifona. Yebo. Ngendlela ayiqile ngayo, ngendlela asondelene ngayo nendodana yami. Ngabona ukuthi uzoba nenkinga lo mama. Mangingasekho. Leyo ukuthi asishade ngoba sengiyagula. Yebo wayikhuluma usisi wami. Kodwa mina ngiyibonisa emqoko ukuthi angahlukumezeki ngoba unengane encane ekuyiyona engimagcina enganeni zami. Ngoba ngiyabona manje umndeni wami indlela usuyiyona. Ngendlela abayiyona kumina makuthiwa ngisekho mina futhi bazomnikeza inkinga kakhulu.
ngahambisana naleyo ukuthi fanele siyobhala enkantolo ngoba vele kubo senungumkhonyana hayi ukuthi mhlambe sesikhokhoba sishaya ukhokhoba road cha usokwavela ekhaya kahle kakhulu mhlanga umfake iringi unina kwaze kwagiya yena kunane video la egiya khona egiya khona phakathi etendeni egiyela ukuthi mina ebona ubuhle bento eyenzakalayo esaphila so le esiyimana uke wayakovela kubo kasisi esakhona uma wayekhona nayo gogo babekhona bonke kodwa ushade sengasekho yebo ukuye enkantolo sobhali bese ngasekho ma kodwa nje kuganwana kuyombeswa kwenziwa yonke leyo nto babekhona ayidukandela mina ngibona ngazuthi mfowethu ngoba egcineni kosuku ugogo wayengazifuni lezi zinto ukuthi zenzeke phansi wayekhona kwenzeka le ento ayibusisa nawe ufakazi wawukhona phela vele uqale kuyiwe kolotsholo kwenziwe imembeso kwenziwe iprocess le ethi ngelinye ilanga kuzoshada you understand and kwafika lapho njengoba ngisho wona cela ukuthi ezinye izinto mfethu sike sizibuke ngendlela kodwa uthola ukuthi mase sifike eduze kwabantu abazenza sifike sithole masibuza ukuthi ayakuyona indlela kade siyicabanga umuntu nomuntu uma uzombuka ngeso lokuthi vele lo akangifuni yonke indlela enyathela ngayo wazi ukuthi ufuna ukushaya wena kodwa mase uthola kuyena ukuthi akunankinga nawe mina ila uthola khona ukubona ukuthi yazi ngempela lento kade ngizitshela yona yikho umuntu nomuntu nje uma wazi ukuthi lo muntu akamfuni indlela enyathela ngayo ukheza uyigadile ukuthi yabona nje bejika lapha ufuna ukucoshintsha ufuna ukungishaya kanti anginjalo ingoba wena ekhanda lakho kubekile lokho ukuthi akangifuni lo muntu of which kwesikhathi kuyenzeka kungabi ikona njengoba ubaba wakhe echaza ngale ndlela achaza ngayo uyagculiseka yini wena cela enhlizweni yakho ngoba phela kuchaza yena umnikazi wendaba nomuntu osothandweni nowesimama of which yikwakhe la ikini nawe mfethu unayo ingxenye yakho njengekini ikini but yena umuntu owumnikazi uchaza ngomuntu wakhe ukuthi bayathandana uright yena and lo muntu uyamnakekela and uhappy uyabo wena bafuna wayibuka ngendlela ukuthi wena uyibuka ngokuthi hayi mina lo ayangimuzwa kahle but ubaba wakho yena uhappy uzifila safe la ubona ukuthi yonke into ihamba kahle of which ngicabanga ukuthi nina abafowethu njengezingane zakwethu ufane ngabe nina okwenu ukuthi nijabulela ukuthi ubaba uright noma ngathiwani kodwa ubaba siyazi ukuthi usafe siyazi ukuthi ubaba uright and njengoba ngisho ucela ngithi mina umama lo ufane ngabe kade wakumbulala ubaba makuthiwa khona into ayiaftile emva komshado nje mina ngabe kade ushadwe nini ma 2021 2022 23 24 25 ushave ubafo ubala kakhulu ufake endlini umuntu ashona ngabe kade ashona ubaba wakho but uphila ngoba uma uyamthanda ba right ba happy you understand and babo vele ezinye izinto sizibona ngoba sikhula mfowethu ukuthi uzothandana nentombi namhlanje ungezwani nayo ugabi akusho nama ex nawe enqaba uthandana naye uthandana nenye kusasa uma uthangihambisana nalo muntu umyeni but umuntu ombona ukuthi u right lo uyaphila naye awukhathali ukuthi umunye umuntu uthi but uphila naye ngoba naku uyangibona ukuthi mina ngihappy angaqhamuka umunye umuntu eceleni mhlawumbe eqhamuka mina ngithi hey wena udla imali kamfowethu but wena ngaphakathi uhappy ngayo ano abafana understand ayi angakuso bafu mina bafike ngiyifisa mfethu ithama lakho likhona unenhlanhla ukuthi at least noma umama engasekho mina bafu baba ngisenayo angitholanga ithuba lokuphila nobaba mina baba washona ngo2004 ngiyithi ngithenga imoto ngiyithi ngiyagraduate mhlawumbe esikoleni angaze ngakhali mangizokwenza into enhle ngoba nginokuthi I so wish ngabe ucela ukhona ubaba and likhulu bafo lethuba lokuthi kunobaba la eduze kwakho you understand likhulu lethuba bengisacela mfowethu la ukuthi nibuye leliphuzu ade lisho mama uthi ugogo watshela ubaba izizathu ukuthi singahlali naye okay ngisebuyile ubaba ngoba phela ubaba sikhule vele engekho esebuyileke yini nje singahlali naye uthe ugogo watshela ubaba khona into ayitshela ubaba yeah ngiyafisa nje ukwazi mhlawumbe ukuthi kumkhanyisela mfowethu ukuthi mhlawumbe kuyini lokho kwakhulunywa ugogo uthi uyabathatha asishiye kanjalo ngifuna ukuchazela ngifuna ukwazi umjeleli Cele ngikhule bengekho lapho untwaneni baba ngenxa yezimo zami zempilo nganyamalala leminyaka ngize ngabuya ngo2006 kwakuthi mina lendlu ngazohlala hayi ngalonge ngicicela
njengoba ngumuntu oyithandela izinto ezinhle. Yeah. Kuthe ungicela kuma ukuthi sengicela ukubathatha ngiyabonga ukuthi ungikhulise wanqaba uma lathi elikama uma uthintisa lezi ngane zizohlala nomkami ngeke baze bazwane ngoba zizobe zinengqondo ukuthi kubo so ngeke zibe zinhloni. Angisho kodwa ukuthi ngiphila phezulu kwalo ngokuthi bakaletse. Yeah. Bona wecele mina ngathi lezi zinto kanje ezijwayelekile once ingane akangabakhona uma wazo lapho kuleyo ndawo kwaba omunye umama uhleze kukhona lokubhebhana okuba khona uyabo akuyona into yokuqala le ingane nengane ibeka isitori esibekayo ngoba isuke ifila kanjalo ngaleso sikhathi uyabo ngicabanga ukuthi okwethu okukhulu kakhulu noma okwabantu abayibazali okukhulu kakhulu ekufanele bekwenze ukusondelana kakhulu nezingane zabo ukuthi bekwazi ukuthi beyichazele ezinye zezimo uyabo yabona mawuveza indaba yokuthi ukhulise abafowethu bakhulu ungekho eduze kwabo ya kunolwazi abangenalo engicabanga ukuthi bakumele belifake uwena emakhanda abo yabo mina nje ingane yami umfana ehlala ekhaya hlala noma you understand kodwa ngiyaba nathi isikhathi sokuyichazela ezinye zezinto ngoba ngizama ukuthi ngelinye ilanga umkami mina angabi nenkinga yabo angabi nankinga ngenxa yayo you understand so kusekhulile umfowethu memngaka kuningi akufundile mhlawumbe ngaphandle kwakho wakufunda okunye wakufaka ekhanda bazogcina eyitshela ukuthi uyibona kanti akubona uyabona so ngiyafisa mina mfowethu ngicela ukuthi mfowethu uyingcenge inhliziyo yakho ngiyabona ukuthi kukhuni mfowethu ngiyabona ukuthi kukhuni njengoba ngisho nje ubaba wakhe saphila mfethu ngiyafisa inhliziyo yakho ingcenge uzama ukuthi kube khona lokho budlelwane ngoba mangiyibuka into yini akekho umuntu odinga ukuxolisa komunye akekho umuntu oshawo omunye noma kwanamagama aziswanyana yakomunye okudinga ukuthi mhlawumbe athi ayi ngiyawaginya amagama ami ngiyaxolisa ngento engayenza ngiyabona ngaba nephutha uma siyilalela yonke lento ayikho into ngathi uma wama lapha ngokwami wathi mina ngokuthi wangitshela ezikabhoqo wangijijela ngamatshe sengihamba cha izinto obowuzibuka uzibona ukuthi lezi zinto ziyangixosha ekhaya zenziwa uyena ngendlela wena obubuka ngayo but uma ngabe echaza naye ngendlela yakhe uyathola ukuthi akulutho olutheni kudingeka nje ukuhlala phansi kukhulunywe kulungiswane la kumele kulungiswane khona and ngiyasibona mina isidingo baba ngiyasibona isidingo sokuthi kube khona ukuzwana phakathi kwenu ngoba ngelinye ilanga wakwambone umuntu right usengakwazi ukumbona umuntu right futhi nawe futhi mawami ngoba ngelinye ilanga nake nazwana nisengaphinda futhi nizwana le ndlela lezi zinto asezikhulumile manje mazingahlala enhlizweni yakho bese ifike zakhe inzondo ukhuluma izinto njengengane ekade ebone engazuthi izona eziyinkinga ungazithathi lezo zinto bese lezo zinto mhlawumbe uyohlala phansi ngazo kwezinye indawo uthi umbona ukuthi umgcini wengukuthi uthe mina ngokuthi akubona ukwakha lokho uthathe lo nto ukuthi kukhulunywa ingane and uyabona shema ukuthi becabanga ngayiphi indlela nansi indlela yokuthi ngimbuyise njengengane kungabe ukuthi lezi zinto ayikhuluma uzakhe inzondo kwena angazi noma mama yangizwa yini asingayazi inzondo lezi zinto azikhuluma asingayazi inzondo indlela yena acabanga ngayo siyibantu egcineni kosuku nawe umuntu ikhona into rongo ukuyicabanga ngomuntu kodwa mase uthola ukuthi akuyona mina manje siphile emhlabeni umhlaba wamaphutha so umgcini mina ngiyafisa ukuthi amukelekile ekhaya ngiyazi ukuthi amukelekile ngendlela osho ngayo angifisi futhi ngelinye ilanga mhlawumbe kube khona lokuhlinelana enisho ukuthi bomhlinela mengabe ungena le ekhaya understand mabe ngena le ekhaya mabe etwenza izinto agcina ehlineleka noma bekhuluma noba wakukhuluma noba wakhe nawe ukhuluma noba wakubhadini aninayo conversation yini akukho right lento ashoyo nje isigcino kucasha ngesithupha engakusho nje mina yabo lokho akubekayo ukuthi mina bengimhlenela ucina makazi ngimhlenela mina ngiqala ukushintsha ngoba ngibona yena waqala ngashintsha yenza engangikhulumisa engibingeleli avela ngene mamkhulumisa akhulume nobaba wakhe aphendule le nto engiyikhulumayo phela ngaphambilini benjani kwaku right kabi njengoba ngisho ngize
evele engahlali la ifika ngale ndlela evele engahlali iyona ngane bese ixoxa kakhulu nayo le kakhulu and iyayinjabulisa leyanto iyayinjabulisa usayifisa vele ukuthi iphinde iqhubeke ngiyayifisa Makhaya ngike ngathi ngikhuluma nayo ndodana ngayo imizamo yami le ukuthi babuyele esimweni sokuba right benoma wakhe ngathi nangobe uma wakho nje lo sithini benizwana ngaphezulu kwami uzalwa yimini impela kodwa benizwana ngaphezulu kwami wathi kwakuyileso sikhathi phela wengakabi neyakhe ngane manje useneyakhe kusho semna mina ngingazali ekhaya mama so yangishiye kumnyameni lo nkulumo ukuthi okushuthi ukuba khona kumntwana la ekhaya sekumenze yena wayibona engaseyena umntwana la ekhaya na akasala ngididekile noma babanga le yokukhosana ngoba ngihamba ngize ngifike lapho ngomqondo imvana kanti uyena umdala la ekhaya umvana futhi yebo so ulama intombazane endala kubo yena wesibili bese bodadewabo wesithathu bese kuba yilena yokugcina ezalo umama so ngambona ukuthi mhlambe uyibuka ngaleli hlolo ukuthi ngoba kade umfana uyena inkosana so mase kukhona umntwana sekuphinde futhi kushado ukushuthi le title yokuthi inkosana useyaphuceka akazanga nami indlinzo yami ngoba ngidideka ukuthi ngempela ngizoyifixa kanjani lento mayese tusicino yebo oyingenaphi le yakhe ngane useneyakhe manje bona ngicabanga ukuthi time izinto eziningi mazenzeka akekho umuntu ongenaso isikhwele ngomzali wakhe mase sikhuluma iqiniso nje elimsulu ma ungakuzwa kuthiwa uma wakho unomuntu naye hey lonto ongesiyo ubaba wakho lonto iba nakuphazamisa in a way uzayibuka kanjani manje kodwa futhi egcineni kosuku izinto nakuthina ziyenzeka siyazibona zenzeka ngoba siyakhula yabo umuntu uhamba ayibone ukuthi lento yenzeka kanje but ngiyacabanga ukuba futhi awusemncane you understand and izinto maye zibuka uzibuka ngendlela azibuka ngayo of which ezinye enye indlela abuka ngayo i-right enye indlela abuka ngayo kuyenzeka naye ashelele uyabo angayiboni ngendlela ekuyiyona but njengoba kade ngikuvezela acele ngithi mina enye yezindlela ekuyiyona e-right kakhulu akuye ukuthi ngonakele lutho sisondelane ubaba nendodana just nje ukusizana lapha nalapha ukuthi kuyokwenzeka kusasa mhlawumbe ashayise kodwa bese umlungiselela ukuthi mawushayisa lapha uzowenza kahle ukuze ungabuyi sekubuhlungu soshayekile soza kumina sengasenayo indlela yokusiza but ziyenzeka izinto ezikanje you understand ngiyathemba uyakusho ngiyacabanga ukuthi akho lutho olutheni ngicela mfethu ayikho into etheni bafo la yabo mina I feel like noma kukhona okukhona but ikhona futhi nalento yesikhwele sekhaya lesikhwele sikababa yabo ikhona nje kunenhlanganisela khona hayi ukuthi akukho wrong ofile ngazuthi wrong khona okunye mhlambe okukhona but okunye kunako ukuhamba nothando lukababa nothando lekhaya yabo ne-feeling ngoba nawe lo feeling nje ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga kuyokwenzeka i-already mhlawumbe yabo ungasakwazi ukungena lekhaya mathuba kuba nenkinga akekho bafuna umuntu owaziyo ukuthi ubani ofaqala kungafaka noma namhlanje kusaba ubaba and mabesesela ubaba futhi isikili uzobe samdinga umfazi akusho ukuthi sekuphelile usengaphinda ashela omunye umuntu futhi baphinde baqomane aphinde amthatha amenze umfazi futhi naye lo muntu futhi uyombone wrong ngoba vele kahle kushuthi naye nje benimbona njengomuntu oyi-threat ozofika benkinga la kunini ngoba uma ngaselizibuzele mhlawumbe kwena time ebantwini okwaphila nabo ngaphambilini mhlawumbe bafika abahlala nawe lekhaya bonke abantu bokufika ihlale nabo lekhaya omgcini bebezwana nabo no ngahlala nomuntu oyedwa okuyena umama ahlala emva kwakhe bebezwana naye yabona ngizini umbuzo uzothi bonke labantu laba kushuthi abekho right kanti ubani right yabo umuntu obukele nje uzothi hawu shuthi lo mfana ngempela bonke yilo mama akekho right yilo wayengekho right shuthi mangafa lo uzomunye futhi nanje azabe right ngoba indlela nawe usukubuka ngayo izinto ngaleso sikhathi mina bafa ngoba
mfowethu mina umuntu uma kwakacele nje kuyazenzekela bafo. Kuyazenzekela ngikhonzile kakhulu ngakukhonza sasikhulumela nje efonini. But angeke bafuke izinto kulahlekise mfowethu. Ungwakwethu ngeke ngize ngikulahlekise. Umuzi nomuzi uyakudinga ukuthi ube nokuthula. Yinto nawe usazobhekana nawe, usazoba nomuzi wakho, usazoba nabafazi wakho, mhlawumbe nabafazi. Usazoba nezingane zakho, umuzi nomuzi uyakudinga ukuthula. So ukona konke bese kwenzakalile. Ukuthula kubandlela ukudingakalayo. Nangu uma ukhona phambi kwakho, indlela obufila ngayo nendlela obuzizwa ngayo ngiyacela bafo uyibuyisele eceleni mfethu ukuphile ngendlela ekuyiyona. Okunye kodwa ngicela ucele singakavali. Ngicela sigcine ukukhumbuza ukuthi unqubeko umfowenu noma kunenkinga noma wakhe umzalwane kodwa umfowenu unqubeko. Le yokuqhelelana kanje nengane ayingiphathe kahle ngoba nobabili nabami. Noma wena unenkinga ke umuntu omzalayo kodwa ngithanda kwazi ukuthi umfowenu afanele ukuthi niqhelelane. Ngoba basazokhula thama nisazokhula wewe umgcino nisazokhula nomfana uthola ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe ngoba kuyenzeka mina ungaphumelela ingane yasekhaya kuqala ngingaphumeleli uthola ukuthi yona sekumele indonse. Idonsa kanjani noma wena uyidonsa kanjani kulesimo esikanje? Ukulungisana mfethu wonke umuntu abe right and angeke ingane yabakwakhe izizwane nawe ungazwani noma wani. Kuzozenzekela. Akekho umuntu ofuna umuntu ongazwani nomzali wakhe. Kuyazenzekela. Angeke namhlanje ngifike ngihlale nomala uma mehlangana nawe bephungu nempaka bese mina ngiphinde ngikhulume nawe futhi kanti usitha sikama wena awuzwani nami automatically. Kodwa manje igcineni kusuku niyazalana nje nigazi elilodwa bafona uma ungasuka namhlanje uyahambi uyothatha igazi lapho uthatha unqubeko linye igazi niba nawe unina lo unyoko futhi nawe lo uma wakho nawe lo yabo asithathe advantage ukuthi mhlawumbe uma wakho sewashona ephila noma engekho uma wakho ngoba ungaba kwakho kuyimpoqo uma ukukhulisana ndobandlela yikho indlela mfethu ukukhulisana sithintane lapha nalapha yakho mfethu sikhuleni sibe ne right ngelinye ilanga ngoba noma umuzi ukhona mfethu boba wakhe khona uma wakho nangu and mangenzeka namhlanje kushona nali time kuseyikha kumele kuqhubeke kube ikhaya kumele ufike uyishayele ikhwela lekhaya uzokhululekele ngoba uma akanankinga nawe. Ngiyakufisa lokho cela ngiyakufisa kakhulu mina ngiyacela ukuyena usigcina uyazi walekhaya ukhiye nje ukuthi yonke lento ilunge nangu ikuye ngiyacela ngokwacela ikuyena yabo bayazithamba isonto lesizona ngawo nosigcina beke size sihlebe ngisho ubaba wakhe naye ngendlela bese izizwana ngayo angazi kwenzakalani. Ngiyacela mina mfowethu ngiyacela uyabona ukuthi amakhathazekile bese umuntu ohlala ngokuthi lweli ngaphili ngiyacela nje ukuthi uyingcene inhliziyo kungangabi namhlanje icela kungangabi kusasa but ekuhambeni kwesikhathi ngiyafisa mfowethu ukuthola inkolo ima ethi hayi oke wafika umgcini lekhaya yabo and lento yokuba nenkinga nomuntu ugcina inkinga ngokuthi manginenkinga nananguma into egcina ngiyixoxa nabantu engisondelene nabo leyo and wena uzofile ngazuthi masowuzwana naye mawubuyela lekhaya bazokubona engathi uwiki ekugcineni kosuku ulungisela wena nekini nobaba wakho naye nengane zakwenu ukuthi libe right mhlawumbe wena womunye wabantu oyoncinga laba abanye ukuthi hayi bafethu hayi ayikho lento esiyenza siphindeni ekhaya. Mina bathi ngiyacela ngenhliziyo yami yonke nala lento yasemndenini wami-ke ngicela ukuthi usigcine umdidisi ngoba yibona abanye abantu abayibhebhezelayo lento ukuthi bangazwani nomina. So noma bekuthiwa wangizisa-ke kodwa ngoba lingibulali ngiyangiphilisa ngicela yena azi ukuthi kubo hayi u-right kodwa thama wena yonke into ihamba kahle ngokuhlala ne-old yonke into right. Ngi-right mfethu ngalezo yikhathi kuba khona phela ama-ups and downs. Hayi wonke umuzi njalo baba ngeke size sithi xabana nina ngoba kwathi abacima bavuza yonke imizi iyaqatshana ngoba nawe uneconsi lakhe bonke khohlwa bonke. So angifisi-ke lokho mase bekubona njengomuntu oyinkinga kumina ngale ndlela ukuthi akakudizeyi ukuba nami fanele asuke eduze kwami ngoba isinqumo esathathwa uwena ukuthi ufuna ukuba naye. Ngiyacela nje impela ukuthi babambisane ngoba nodadewabo ndomlamali kwayena abaxhumani naye ukugcina baxhumani naye banengqabana manani yilo engithi wahlala ekhaya ehlele khona uma cha uma ufika emva kwakhe okay waba nomntwana
Leyo ntombazane mina 16 years manje. Ngisho ebonile mhlambe ngibashuthile ngaphosta ebonsile endlini. Akayikhathazi nangokufona ukuthi ngibana kudada bukhona. Uhleze edlula la sigcina yoba eshayela ama-Uber. Akangeni la endlini. Nokuthi udlulile la ngiye ngizwa ngabantu abamaziyo ukuthi kade bembona. Engilimaza lo moya ngoba ingane yami engingaxabananga nayo. Makwenzeka mhlawumbe esuke ekhala mhlawumbe edinga usizo oluthize futhi usuke ukhona. Hayi akangithinti. Akathi ingaphambili nise-right. Hayi kwakuyingane yami engizwana nayo kakhulu. Ngokudada komdala sabanga ukuthi wasuke wakhulelwa. Ngamisa e-university wamithi. Saxabana lokho ngomdada wakho. Sisanda ukubuyisana nje manje bese khulile naye. So uyena nje umuntu bese siclose ngale ndlela naye. Ngale nje. Hayi bese kusengenzeka ndoda. Mina ngibona kanjani angazi ubona kanjani basi. Ngiyakubona. Angazi ukuthi mhla washona ubaba kuqala angazi ke wona. Wala kusaba right. Yini ezokwenza kungabe right? Right. Yini lebo phekile kakhulu enhlizweni yakho khona. Awuyisho ukuze nami makuthiwa ngiyathula ntambama ngithule ngiyazi. Asambe manje mfethu. Yazi into enze ngathi ngangibhalela samizwile ukuthi asusigcino ngisitha sakhe. Sekwaba khona isithi ekhaya. Ingakho engasisi. Ayisho bayithatha ubaba wakhe bhala ubaba wakhe. Ethi inzondo ubaba akayazi inzondo anayo ngomavume eshomile. Ingakho ngifuna ukuyazi lento engisakutholile ileyo yomshado. Engikutholile ileyo yomshado futhi ugcino wena wayefuna ukuthi singashadi thina nobaba wakhe. Nakhona njalo hayi ngoba kumpimpi bami. Lo mama uyiseshe phone yami. Futhi wahamba wayongena engxoxweni yami nosigcino. Kwakuthola lokho. Ngoba nami kwangithusa ukuthi ukwazi kanjani lokho. Ngoba into engangingafisi ukuthi ayizwe. Ukuthi usigcino ukhulume kanjani. Cela mina ngiyafuna ukuthi iphele lento sicela. Ngiyangilonga uzozenza isilima ngeke yenza iphakathi singazwani. Vela ngihluphe ngalutho vela ngihlele khona ngeke. Asishuphani vele sicela kodwa kube right. Kodwa khona into ekuthiwa ukufa efikayo ngelinye ilanga. Mina ngizela ingane encane Nqubeko. Usamncane. Mangenza kuswa mina ngiyahamba manje emhlabeni. Lamandlami engikwenzayo ngithi asunqobeko nomkhathela ngaphandle. Timkhela Nqubeko umfowethu wamtshela baba ukuthi umfowethu leya akushintshe lutho. Lale baba yishaya ukuthi mhlawumbe sibanga ukukhosana hayi anginayo lento ekhanda lami mina ngikhuliswa ngakho. Imina lona ongamfuni. Sicela ngicela ukubona uzwana nomfowethu. Musu ukusho ngomlomo. Ngicela ukubona uzwana la. Nodadewethu. Ingane zakini isemva kwakho ngicela ukubona uzwana nazo. Bazo. Ongazwani nabo. Hayi bona. Bona bayigazi lakho. I-time abafu ni right anankinga nayo. Hey kodwa uthanda ukuthi kube khona bafo kakhulu. Njoba ngisho ukuthi noma ngingasabanga baphela namhlanje. Phela ngeke mfethu uzwe uyi-delete into enhlizweni kanjalo nje. But mfethu mawuthola ithuba akuziphi ithuba lokuyicabangisisa kahle lento ye-oledi. Nje just uziphi ithuba nje lokuyicabanga kahle ukuthi hayi no yazi mhlawumbe ngashayisa la ngi-right la. But nawukuthi khona la kudinga khona ukuthi ngizehlise khona njengengane manje ake ngizehlise just ukuthi impilo iqhubeke ayibulali lento uqolisa iyahlala futhi enhlizweni yomuntu futhi uma uyenza ngeqiniso naye futhi manje ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ukuhlale phakathi just wenza i-robot nezinto azibonile okay mhlawumbe mina ngukunda engashayisa khona la yabo ukwenzela ukuthi mhlawumbe ma uthola ithuba lokuthi ufisa ukuzehlisa ngena ngento mhlawumbe kuthiwa wayenza oyibona ukuthi wrong
uthatha ifoni futhi nawe uphakamisa ifoni then la ngiyabona futhi ukuthi kwaba kanje ayi noma nongixolele la yabo naye futhi ngomdala ngiyafisa bekhona into ayibonayo ukuthi ayila ngiyashayisa yabo abe nokuzehlisa ayikho impilo bafo umuntu ozoba deprived nomuntu ongazibona amaphutha akhe impilo ilunga umuntu okwazi ukuthi wrong ubone ukuthi no ngiyashayisa la angikho right makula umuntu omdala mfethu ohleze emdala owasekhaya kayena wasekhaya umuntu omdala une-experience eningi kakhulu yempilo so kubalulekile ukuthi makhona lapho ngathi uyashayisa khona uhambe kuyena mfethu uyozehlisa uthi no angenzanga kahle la ngiyaxolisa siphila kanjalo nemfethu angenzanga kahle la ngiyaxolisa ngicela impilo iqhubeke yabo ngiyafisa nami bafo kube khona ukuzwana mfethu okukhona le ekhaya njengoba ungenile namhlanje isibuthi sesikhulu kakhulu lezo nje abantu abadala baleka bayajabula ngoba bayabona ingane yabo ungenile ekhaya yabo nokuhamba ezintabeni lapha kuyakufaka engozini ungabona uright wena kodwa ngoba siphila ngaphansi kwabantu abadala kwayimadlozi siphila ngaphansi kukaNkulunkulu into ephambana nomthetho abezwani nayo ukuhambela le kude ungasondeli ekhaya akukho right mina salokwazi sakithi sihlala no-anti olamana nobaba ekhaya kunamuntu ekhaya kubo kababa kunamuntu mangifika ka-anti ngiye ngenza isiqiniseko sokuthi ekhaya ngizoya ngifike nginyathele ngezinyawo nginenkolelo yokuthi kunabantu abalala so ukufika nje mfethu ekhaya kubaluleke ngendlela esimangaliso ukuzehlisa uma umuntu ngithi kunegama elithi ngiyaxolisa ngiyabonga ngiyacela lamagama lawa abaluleke kakhulu ukuze impilo iqhubeke uma ufuna ukusebenzisa lamagama uyophila wedwa ungabi namuntu ophila naye ofuthi ku-wrong kumele uma ukhala kube nomuntu osabelayo iloko mfethu engicelayo angangabi namhlanje mami ukunikeza ithuba bafu ungangabi namhlanje but inkulumo nenkulumo esiyikhulumayo inhliziyo unenhliziyo iyahlala enhliziyweni enkulumo but ngelinye ilanga uzobona isidingo uma esibona ukuthi no ngashayisa lapha angihambe ngiyoxolisa nakwena mawami ngokunjalo futhi mina ngiyakuzwa ngoba bengithi mhlawumbe khona azo ukuthi ugcina ukuthi ngakwenza kuyena ngikwazi ukuthi ngixolise mina angiyena nginga ngakho nje ngibizile ngoba ngifuna akhulume ukuthi konakelephi I know konakelephi noma ngabeke isiphi isinqumo asithatha wesigcina njengoba esho ethi ngeke kuze kulunge baku sikuyalunga kuzolunga mangalungi akulungi kodwa ngifisa wazi igcina engifisa nje kwazi lokho ukuthi ngicabanga ukuthi uyawazi umuzwa kini ukuthi ngafika mina ugcinaphi namhlanje usukuphi mama ngicabanga ukuthi lonto ngiyafisa nje ngelisise ndawo kubalulekile la ubudlelwano mina bengifisa la mama ukuthi mhlambe kube ukuthi uchaza indlela ozizwa ngayo ngaye uchaza indlela mhlambe ofisa ngayo ukuthi izinto zethu ngiyafisa kulunge kodwa manje indlela engimuzwa ekhuluma ngayo ukuthi athi ngeke indlela akhuluma ngeke kuze kulunge njengoba ngitshela ngithi yabona into maso usukuzitshele yona wena usungafisi ukuthi kube umuntu ophikisayo but inkulumo nenkulumo ekhulunywayo iyahlala enhlizweni yomuntu mina ngicela ungenzele lokho kuphela okufisayo nendlela ozizwa ngayo ngaye njengengane yamkhonyana wakho ngeke ngikwazi ukuguqula inhliziyo yakhe uma ukuthi uzizwa ngale ndlela azizwa ngayo ngami njengoba esho ukuthi anankinga noNcubeko anankinga nobaba wakhe inkinga imina angeke ngikwazi ukumshintsha ayikho mina ngwami ukuthi mshintshe ngeke azashintshe manje ngiyamuzwa nawe but wena uzizwa kanjani ngaye njengengane yamkhonyana wakho ufisani njobe nangu khona yini oyifisayo okusuka enhlizweni okungaba yinto kusase ngamguqula imbuyisi imlethele ekhaya miyeke utheni uzizwa kanjani miyeke uthena akanankinga nobani yeke lo mina ngifisa siqhubeke sizwane ngasekuqaleni abe yingane yala endlini njengasekuqaleni ilokho mina ngifisa ukugcina ngiyamthanda ugcina kakhulu futhi awukusho ngokusholo yini into nje usolo kwafika lekhaya lo ngafika yona ngane bengiyithanda kunazo zonke ingane le bese kuza umacele
ngozwano lwinje Ngozwano lwethu. Lo usomahlaya. Umsangano nje. Ubiza kanjalo ukuthi umsangano. Yeah. So maye khona nje la ekhaya behleze kuhlekwa nami ngisanganele kuhlekwa kube mnandi. Ngiyaphunywa ngiyobabhaloni ngiyaphunywa ngiyaphi sihamba sonke Njengomndeni. so le iyangiphoqa ngoba ngithiwa sihlangana endleleni njenge driver nje kuyenzeka sihlangana endleleni kuba ukuthi kuyabingelelwana nje sekuphelile kuphela izinyanga sothi asikhulumi nomfana wami asixhumani masixhumanele izinto ezibalekile kuphela angixabene mina nosicimo so kungazwani kwakhe nomuntu ongunkosikazi wami sekufaka nami manje ngazi ukuthi nginenkinga hayi no ngicela simuphele ithuba ngicela simuphele ithuba bavumela ungangimind ingane ukuthi ngizohlala ngikuthinte mina noma singasamthinteli ukuthi siza you understand but ngizokuthinta umfowethu kusukela manje umfowethu wakithi inamba yakho unayo inamba yami unayo angithi so ukuxoxa nemfowethu njengabafowethu singa even ukuhlangana singahlangana bafowethu owakithi singasayikhulumi you understand so ngicela kwamanje siyigoqeni siyibeke la ngoba ngicabanga ukuthi wonke umuntu usivulile isifuba sakhe umuphi ithuba ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngingawenza umehluko okugcina cele yeah ngicela ukucela yena kumina ngicela uyibuyise ngengane wena ke umfazi wala ekhaya angithi uyazi ukuthi akekho umunye umfazi ngaphandle kwakho ingane yakho ke ngicela uyibuyise wena ke yeah mama ngicela uphinde uhlala ukuthi ukhona amakhosikazi amanye ukuhlala phansi namanye amakhosikazi ubone ukuthi mhlawumbe akukho mhlawumbe angakucebisa ngawo amakhosikazi analesimo lesokusona uthole mhlawumbe indlela yokuthi kubuyiswana ngiyazi inhliziyo ungathola ukuthi ezinye izinto esizikhuluma iyaphikisana nazo but yilwe uzincenge uhlale phansi nabanye besimame bakucebise mhlawumbe indlela eright ayikho indlela yodlula kodwa ukuthi ube calm thatha igazi ubeke phansi noma esiphi isimo thatha igazi ubeke phansi ulungisa inkinga elungiswayo udlulele phambili nempilo ngelinye ilanga kuyobe kuyihistory le yenzekala yebo engikwazi nje abantu bakithi ukuthi banenhliziyo ezikhulu ufuna bazi ukuthi ubhekene nani engikwazi ngabo nje lokho banenhliziyo ezikhulu ngize ngithi mina emntwini mefuna ukuthatha ingane kancane ngithi usho ukuthi ufuna ukumthatha ngoba ngiyabazi nabo dadewethu banenhliziyo efana nezethu so ufuna wazi ukuthi ubhekene nani yebo ngiyacela nje ube nesikhathi sonke uthola omunye umuntu mhlawumbe ongaka-advise lapha nalapha ubheke indlela ongayelwa ngayo lelo khosana lembi siyazwana ngithi mama ngiyazwa I know ngiyazwa yebo nomcino ngicabanga ukuthi sigcine mfethu seku-right akunankinga ngicabanga ukuthi sesingabaleka ngiyabonga okay hayi no siyabonga kakhulu